Sanibonani bakwethu, ngiyanamukela futhi ngiyanibingelela ohlelweni lethu lezindaba le-SP Media TV. Bakwethu, ngithi angibonge kakhulu kubantu esebesesekile kule channel yethu ngokuthi ba-subscribe, baphinde ba-like futhi benze njalo, ba-share page lethu ukuze ndlondlobale njalo. Nawe uma ungaba uyaqala ungena kule page lethu, esicelayo kuwe ngane yakwethu ukuthi usisize wenze njalo, u-like uphinde u-subscribe, kanti uma uthanda uyakhomenta uphinde u-share i-link yethu bakwethu. Endabeni esiyitholayo-ke namhlanje, sithola ukuthi la intaba yaseDubai ithi izobe ise-Port Shepstone ngomhla ka-5 kuyo le nyanga kaMashi esizobe sikuyona. Uthi cela niphelele nonke bakwethu, uyonandisa nijabulise, niyalazi iphimbo lakho ukuthi limnandi ngendlela eyisimanga. Uthi bakwethu uyabonga nendlela elimeseka ngayo ku-music wakhe, uyabona ukuthi izinto zakhe zisamhambela ngohlelo, and uyathembisa ukuthi uzoninikeza umculo omnandi onijabulisayo njengoba nani nimjabulisa. Ezinye indaba esiyitholayo bakwethu la, sithola uKabza De Small esibikela ngokusazisa ukuthi usezocula umaskandi ke manje, ngoba phela yena ungumZulu uphelele. Kanti-ke uthi bakwethu njengoba eqale ngokuveza ukugqoka oBrentwood, kanti uchaza kona ukuthi umaskandi uyawuthanda, usuka kude nawo. Uye wathi-ke ngeke adalule magama wabaculi bomaskandi abalalelayo, kodwa umaskandi uthe uyawuthanda njengoba ezimisele manje ukuthi uyangena endimeni yawo. Kanti uthi-ke amabhlukwe we-Brentwood anawo angaphezu kuka-13, kanti njalo futhi nemakhavela anawo angaphezu kuka-10 bakwethu. Uthi-ke maduze nje izophuma i-single track yomaskandi ekuyiyona abantu abazojaja kuyona ukuthi ngabe i-right yini okanye iza kanjani. Kodwa-ke uthi bakwethu endimeni yomaskandi uyangena, akashongo-ke ukuthi amapiyano uzowayeka, kodwa uye wathi nje uyangena endimeni yamaskandi manje. Kanti umbono oye wavela-ke enkundleni zokuxhumana bakwethu, bekunamagama bebembiza ngawo, kusho ukuthi amagama ahlukene, bemkhethela igama abazombiza ngalo uma secula umaskandi. Kanti uMthandeni usagcizelela namanje ukuthi uyena uthisha womfana kwingezo. Okungapheli kuyahlola bakwethu, senongibamba evidiyweni elandelayo.